Umya. Mutumya. Okay. Iqiniso seliphumela obala. Khona indlela esingenza ngayo ukuthi le nto ingasabalali yonke indawo. Wile hawuswabi. Hawuswabi lo hosawa. Awuna remorse. Kya go bona. No, nsekala yago. Wena o Satani. Usatani. O Robetsi le ngwana o mo innocent. An innocent girl. Wena. O mo kaela, o mo raela. Why is go ratsela botshelo jo maka for 8 years? Yeah, for 8 years. For 8 years. Betsa. Ngwana wa batho anna for 8 years. O mo user wena. Wa renga khangyo. Mare o noga wena. O no. No, that's enough. Inenga imali ekhokhela yona njalo ngenyanga. Uthi umsizi lesifana nazo lesi. Wena wakho umsebenzi phansi nedolo. Usikhulekele uNkulunkulu ukuthi sithethelele isono sethu. Bese uyangisiza ukuthi sixazulule lento. Hayi uhlalela lapha phezulu. Uzenze umehluleli. Inga. Nalwena. Ufedile.